Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhathazekile ongummeli kakhulu Khumalo ngedokodo lesibili njengoba ethu yezwa kukhulunywa ngalo kodwa akazi lutho ngalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landolo khona le video. Mangoqala usidonele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Ummeli womculi wakuleli wayintombi akasenzo Meyiwa uthi uzwile ngedokodo lesibili kodwa akakaze alibona. uMagadalene Munsamo ummeli ukheli Khumalo uthi sekaningi ezwa ngedokodo lesibili ekuthiwa elango 2019 sengike ngezwa phambilini ngodaba lwaleli dokodo lesibili ekuthiwa ngelango 2019 kodwa ngaze ngibone ukuthi liquketheni. Kuchaza ummeli uthi ushaqeka kakhulu kuvela ngolesithathu uthi ngishaqekile nami ngivela ngolesithathu ukuthi dokodo lesibili enomyalelo uthi kumele kuboshwe umuntu engimmele nabo bonke ababekhona endlini ngisho nomakhelane wayilekelela ukuhlanza indlu. uMunsamo uthe namhlanje uzobhalela iNPA ukuthola ulwazi olwengeziwe ngedokodo lesibili. Indaba zokuboshwa kukakheli Khumalo kanye nabanye abangabasola kuleli cala zijabulise zaphinde zashiya abantu behlukane phakathi. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.